ngathi mina ngeke makithi kuthuzwa ama dog style lo ngibona ithishi lokhu ilukuzi yo hayi ukunuka kuthini lapha ngeke yo hayi so very important ukuthi niqale ngokugeza njalo niqale ngokuya etoilet mase ke niyogeza ngoba bafowethu hayi abantu besifazane unosifazane nokunuka iviki lonke ufica ukuthi lapha izandla zakho uzithi mawuthi nizinuka yena bakhona baniphuma ene bengisasho le ngikwazi ngabansele siyanimukela kule podcast yethu namhlanje ngiphethe nazi izintokazi ezimbili kanti khona nomvelo laphana behind the scenes uzobe Paula kanye nathi kahle kahle nje kumele sithole itafula la sokwazi ukuhlala kahle so 4 mase sihlala phansi yaxoxa babukele emakhaya kukhona setup esizwa nayo ngolunye usuku ekuzobe kuyitafula sizobe nje hleli khona etafuleni sixoxa kahle kakhulukazi ama guest maningi kangaka njengoba sihlangene ke namhlanje sizokhuluma ngetopic yethu ehlekisayo mhlawumbe ngicabanga mhlawumbe izobe usizo abantu abaningi abahlukahlukene ezobe ikhuluma ngokuthi umuntu wesilisa uchazwa yini kumuntu wesifazane nokuthi umuntu wesifazane uchazwa yini kumuntu wesilisa. Uma mina ngifika ngizoshela umuntu wesifazane uye ebheke ini kimi ezindoda akathi mina uyangiqoma engiqomele yona nama ngimshele umuntu wesifazane yiziphi into engiyibhekayo ukuthi ngize ngimshelelana. But before siqala siqhubeka netopic yethu ngizothanda ukuthi ngimukele umvelo Magwazi uyaphila lapha emuva. Ngiyaphila mfethu sibingelele. Balaleli nababukeli be-podcast yaphileka nje mfethu ngibingelele Masithebe sabona kathi sagcina intombi inkosi yami ade usilahlile hayibo kanjani asiphela phakathi khaya lamelisa leli hawo mfethu usaphila kodwa ntombi kuyaphileka Sithembe ababukeli nabo bayaphila abalaleli bayaphila umahabile nje walapha e150 kwaFelubala uyayiphilela nkosi yami phila kade sagcina ngenhlanhla ke senize nahlangana naleli qhaphoshi lentombi yakazwani ngizomupha igama kodwa elizobe libased lokuhleka kwakhe angazi noma ngizothi umqhephuki noma umqhetheki noma ngizothi nje okuzofika kusho okay umqhetheki usafila mankethe siyaphila siyabungelela ohlelweni lonke nababukeli bohlelo lokhulumayo intombi yakazwani noma ngethela Mkhonto phansi le Olunde omahlisi esigodini sasikhumbeni eyisigodi sasikhumbeni nasesincanyana njalo lokhulumayo ke usithembile wakazwani. Awu mankethe siyabonga kakhulu mina weMazwane nje ngivele mina nje ngineti elibi kabi mina nje mase ngithule nje ngibuka uMasithebe mina ngiyabuza ukuthi kodwa sasifuna le ntombazane yakasithebe mina mase kukhona umuntu wakithi nje akekho nje umuntu engibuye ngimbone ukuthi khona umuntu okhona emhlabeni mina ngifuna ukuthi uhleli wedwa kulo sofa sorry masoke nakhe nakubantu akangathiwa mhlawumbe bakubo abamthanda abakubo abakhona bakasithebe mina nje shame hayi makhona nje umuntu wakithi sesekuphelele Masithebe mfethu angiqaleke namazwane akunje qha wena nanti isoka lifikile lizokushela ukuze nje uliphendule ngoba ngiyanazi nani nongaphendula abanye abafana ukuze uvume unjani umfana ethi mekubingelela uvume kuyena hayi okay ngiyabonga nje ithuba hayi ukuthi khona umfana ekuthiwa angivume ngibingelele cha ngivuma kubo bonke nje abafana nkosi mina uyisidakwa nje angithi nawe uyaphila umfana uyavuma nje kubafana ngiyavuma uyaphila mntana uma ngimzala hayi ngiyaphila hawu kube lokho nje ngidlulele ngendlela onjani umfana omuphi ithuba mayifuna ukukushela ungakazi ukuthi umthanda noma umthando onjani kahle umuntu akancintshi ithuba awukhethi awukhethi ithuba ukuthi lozonika onjani ithuba mana Masithebe ngaqala kwena ngeMasithebe ke manje ngiyabuya kwena mangethe hayi kungani qhubekani uzomphoqa kanti ngiqala kwena look at the same question hey ngihlangana nenkinga lapha uzwa kahle phela Masithebe hawu nasele ngifaka ngaphansi kwebhasi manje ngoba nabandawonye ngiyayibona lento yenzekala wena ntombi imuphi because ngiyazi ukuthi anivume kwabanye abafana imuphi ufana ukubingela ungavumi ungaphiki nalo lo imvume emancushela wena umuphi ufana ongavumi kuyena mekubingelela uthi cha ke lo iskobo nkosi yami ngiyadlala
engavumi kuye hey kumele ube insizwa yakwenu man ugeza uconse nyana Ube yabo clean. yeah like Bonakala nje ukuthi bonakala ukuthi uyinsizwa yakwenu uyavuma ke kulo. yeah well not per se but Sawubona I might Ntombi. consider Sawubona Ntombi, yebo bhuti. Yebo, sawubona. Ngicela ukubuza uyakuvuma Ehe, lokho. ngilalela, Make clean, yeah. okay. Imuphi umuphi ithuba mate uzama ukukushela usuzibonile ukuthi amagama akhe ngafuna ukushela. Imuphi umuphi ithuba lokuthi angeke ngimlalele ukuthi uza nani. Onjani? that's very interesting onjani vele ay we I don't know hey haye onjani kanjani like elaborate on izinto something uthi okay hamba ngemoto. oh lokho Ngathi nemali. Ah. Yabona. Akaba nemali vele ngiyadlala. Yabona. Kodwa no, ngidlala. khule ngitshela afethu mina eqinisweni vele mina amajita ngana moto ngiyawajaja. Okay, first of all, Njani manje Ngiqhubeka. first of all, you must smell Smell nice. Oh, Nkosi yami, just be clean, smell nice, and then kuba nalendlela a person carries themselves nje ubone ukuthi okay. Okay, maybe I might give this person a chance to say whatever it is abafuna ukisho and then yeah. But nje be presentable. Ube ne Naleyo nto leyo. yeah, like let vavavumnyana So nje. yini wena as Masithebe akakhethi ke uzothi uncamele nomkhapha. Hayi Wena as uzomuntu Masithebe. nentshebe. Wena Masithebe. Wena Masithebe. Yeah. Ukuthi unentshebe umjida like Ayi. unehwanqa unamadivu amahle unomkhaba noma six pack iziphi izinto as umuntu wesifazana nokuthi Oh, like ama features. Yo intshebe I can't. Yo. kanti nentshebe hey bajabulo Ay ngicela yazini. No man, sinama preferences angafani. We always emphasize this point I think to most of ama episodes ethu. I-preference yami mina personally umuntu onentshebe no I wouldn't go for, especially if it's not trimmed well, ingekho clean, hlangahlangene nje kuningi be neat man, shave, you know, and look nice. Yeah. Nedla uphayi usugcwele entshebeni. Wesho yabona nje sekuyasalela lana manje sekumele ngitshele ukuthi siyawona ke hayi zamanje bafana bakithi yabona intsheba siyishefeni wengane zakwethu bezithi sengamilelwe intshebe No, but then, yeah, there's nothing wrong with ninganyizwa kabi ngiyacela. There's nothing wrong with intshebe, but have it trimmed ibe intshebeni yinhle. mana ngibuye kuwena ke Ntombi umazwani mapha ama features othi mokuthiwa wabona into enothi ayicha shame ngiyahlola nokuyibamba and lona nongaba kangishelanga kodwa mangase kuthiwa ngishela kanqobo Shebe. Yeah. Ubheke bani? akazi bhebalelo noma ngikona ngambhekile lapha etsizeni Lutho uyabona ke nje mina mengibuka nje insizwa ngisho ukuthi cha lena kayi ngaze ngayithanda ukuthi ngamelana ke nami ubuyona uba khona yabona kwensizwa uthi cha hayi ikhona ikhuluphale igcwale kahle ibe sidudle nakhona uba muhle ebusweni akusiyinto kungathi mhlambe uyinakile iyanakwe akube nje igovula kwabo ileyo nto nje uthi hayi ikhona lensizwa le noma ngihamba nayo impela kosho kuthiwa kube inunu yakwabo nje Hayi kodwa indoda ayikho yinhle. Ayikho indoda enhle. Mina ngifuna ukubuza lo mbuzo lo ukuthi akwenzekini mhlawumbe nizomphendula nobabili ukuthi umuntu akuchaze abe lento oyifuna uma usambona nje ngithi kuyenza kubona umuntu uchazeke enele ngavula umlomo kube i10 off yiyo so ekukhulumeni ke ufuna insizwa ekhuluma does it matter ukuthi wabe kanjani amagama uNkulunkulu wami Shwele msindisi. khona lokho ukuthi noma engangaba right isimeni yazwani kodwa mengaba right isimeli noma nganuka ini ngiyasho ukuthi noma engangaba right uthi muhle khona abantu abangekho bahle kodwa izwi lakhe hayi kuthathele kubeka ukuthi khumula lahle phansi Hayibo Shwele. Ngokusenza ngcono lapha Hayibo. esakhuluma uchazwe izwi amase kuthiwa mbona usho hayibo siphambano okay Usewinile engakasho lutho. so manikhuluma ngomuntu ke nawo enithi namkhetha ngusayeza mvelo enithi namkhetha zabantu besifazane
yiziphi izinto othi njengendoda akabe nazo bakwethu mhlawumbe ukuze nginikhulule kule nto le futhi lenkulumo lena ngenza ukuthi abafowethu naye bagqugquzele emakhaya ukuthi abasebenze and abafowethu bengadlala abantu belokhu beba advise otherwise mfethu abantu besifazane bayayithanda imoto sesingadlala nje sokusiyalisele and futhi singenza ngazi ukuthi abantu besifazane abanankinga nomjida ongenamoto ngoba umuntu mhlawumbe nomuntu onemoto akube ukuthi umjida wakwaba nayo imoto yaginqika o waba nayo bayintshontsha useyinhlelweni zokuthi uyayifuna imoto hawu and kumele nje beyifuna ayithole kodwa yena empilweni yakhe wakwayi-own imoto and njobe i-own imoto akube lula ke yena umjida lo onemoto ukuthi athole intombi phela bafethu ngoba bayasebenza kanzima manje but iphone lami sekutheni mina ngingijudge mani ngathi noma oyedwa wenu la athi yena ngiyamqoma umjida onganamoto angifuni ukuthi niqamba manga hayi mina vela ngikuthanda ibone imoto awumthanda nje lemoto hayi mina ngithanda imone imoto hawu ngubani unoma yini fasiqhula Makya awuku uzibazise ukuthi bengicabanga ukuthi ngize manje ngiyabona ukuthi ngathi ngizoba nenkingi hayi lozothi manje ngiyeza sefikile usefikile first crew mawumdinga manje mengimdinga kuyazwakala akhona ama-taxi abafethu bamba itaxi ngiyabuya itaxi mayithatha isikhathi eside ke ukufika kwena hayibo itaxi usazoyilinda igcwale khona ne-Uber mntakama emakhaya i-Uber khona emakhaya enemoto nje indoda enemoto noma uqoma emakhaya hayi shem angifuni ngempela ke nemoto awuyifuni hayi kuningi ubalekela kathi imoto yini lezinto zenzayo nikathi umuntu akazicisheshe ethi cha inkulu indaba yemoto yabo hayi ukuthi ngoba naku mhlambe khonza into engibalekelayo mhlambe emotweni hayi ngibalekela ukuthi manje uthola ukuthi ngiyazizwa ukuthi angifuni ngathi ngeze uzongibona uzoza ngenkana ngitheni uyakunenyawo elula kanti ngiyazi ukuthi mekuyi distance ngeke uhambe ngenyawo uzofika la uzoza into engisho naphakathi kwamabili engakwazi ukuthi avela dumisese edumisese kufana nendoda enesibhamu inganokha ngase windini phuma uyayibona lo nto usarisk wena risk mana ke moyibuka ngenye indlela futhi ukubaleka kwemoto ukuthi mhlawumbe ngabegula ingane nje manje like invuliyana kumele niphuthume ezitoro mhlawumbe kumele nime trip ebalekile usazoma estopini ulinde itaxi ke ntombo no vele understandeka kanjalo mekuqhamuka ama emergency ethi uyabona isibalekile yabaleka kanjalo kodwa nje so ukabili hayi akayifundi nje nemoto ayuthi ukabili must have ngiyabuya kona zona must have wena uthina athina ama preferences wakho when it comes to umuntu wesilisa iziphi izinto oyibhekayo uthi lezi umuntu wesilisa kahle kahle kumele nje benazo akeze nazo okay since siphumile kuma physical features ngiyabuyela ungawathi ukuba nemoto nokungabi nemoto it doesn't really matter ha honestly cause ngizothi ngifuna umuntu enemoto yini wena qala ngoba ezodrive imoto yakho ngoba uzomlift asikhulumi ngayo sikhuluma ngababhoys anginayo imoto yabo so inkingi lapha okay asidluleni lapha sikho lapha I'm joking it doesn't really matter honestly lento ifana nokuthi ungibuza ukuthi would I date someone osebenzayo or ongasebenzi would you date umuntu osebenzayo noma ongasebenzi I would date umuntu ongasebenzi no listen engasebenzi he must make means ukuthi uphokophele kuthenini awuthola umsebenzi kungabe ukuthi angisebenzi ngihleli uyang understand uyazama ukufuna umsebenzi yeah cause I can't angiyazame okay that's the whole point then abantu sibazoba ukudate impela hey awusifazane qhubeka inkinga wena you are stuck kulabo bajwayele hayi so manje you think ukuthi bonke abantu besifazane bakanjalo njengoba bengishilo ukuthi ama preferences ethu awafani you might find ukuthi kuzoba nomunye umuntu wesifazane vele ozothi hayi maye ngena imoto cha ngiyabonga wena unayo imoto ke ezumuntu wesifazane oyifunayo kumuntu wesilisa leyo moto mangizothi mina I'm expecting you to be working
uma ngabe sizothandana ngiyasebenza yini because I can't be demanding of izinto that I can't meet. Okay. You understand? Mina that's how I am. Angeke ukwazi ukufuna imoto baba wakhe nganamoto kumuntu wesilisa. Uyazela laphi imoto usufuna imoto? Exactly. Baba wakhe ngana level. Cha singamfaki ubaba wakhe Nkosi yami kodwa nje Cha ubaba wakho. oh wami Wena wangithi wena umuntu wesifazana. Umuntu wesifazana mhlawumbe nobaba wakho bese ngilahlekile. Mhlawumbe umuntu wesifazana wena umuntu wesifazana ubaba wakho akanamoto. Awukho umlando wemoto ekhaya kini. yeah sufuna imoto. Usufuna imoto wena. Eish ayizwakala. Hey. Hayi okay ngisaqhubeka. Ngiyabuya mvelo sazokuchaza nasifuna You- mhlawumbe bazokwazi ukubhoboka kahle masitshela usifuna. Othi ngibhoboke kancane. bhoboka. Angibhoboke mfeze. So lento le comes to lento yokuthi kini nikhule kanjani. You know, nokuthi ukhuliswe kanjani. Okay? So if mina ngizophuma ngithi ngifuna umuntu onemoto but I haven't been exposed to impilo efana nale ekhaya. Isisho isibeke esinye isithombe ngami as umuntu wesifazane. You understand? And mangasayitholi leyo nto, what are the measures engihamba ngifike kuzo to say ngifuna umuntu onemoto? So it ends me ku position yokuba desperate, then ngicine ngiba vulnerable kubantu aba wrong because ngigijimisa imoto. Angiyazi into engiyifunayo besides immaterial. Okay. Khona ungena khona. Ashayeli ngeyimoto. No mina ngifuna ungena la ekuthenini Alinge. I based on ama experiences ethu zamajida. Isikhathi esiningi abantu besifazane bakwazi ukufunda ukuthi bafunani ngeexperience abanayo. True. Even nabantu besilisa. Bakwazi ukubona ukuthi kahle kahle ngithanda into ethize ngenxa yeexperience anayo. So wena uthini imvelo ubobona ba honest nganto abayisho mina ngibathembile ababuthu. Welele. Ngicabanga ukuthi for bona into engake ngayibona kunzima kakhulu ukudowngrade for bona. Let's say udata wena unemoto so izinto ziba easy kanjena mhlawumbe uyaphi Impilo yamaneuver. girlfriend allowance kuzoba nzima ukuthi a-adapte kumuntu ongenamoto futhi mhlawumbe ongamniki girlfriend allowance. Ngiyabonga. Kuwena Ntombi. Kwenzakalani kimi? Is there a point where mawuthandana nomuntu othi ekuthandanani kwenu kufanele kuphi imali? Awusho ukuthi kuyaphoqa. Kufanele kuphi imali? Lokho is it something kuwe engakujabulisa ukuthi uphiwe imali noma sa ngiyaphiwa ngifika kunandaba? Obvious. Ufuna ukuphiwa imali? Lunch bar. Sipheni imali guys. Because uphiwa kuhlukene nakhona. Okay. If ufuna i-allowance like Ngiyayifuna. fixed amount. Yeah. Ufuna inyanga No, noma ufuna kuphe nje random? Ufuna kuphe nje mengabe mhlambe nemali. Guys, ayikho into emnandi njenge random gesture like kuthiwa nje mithatha uzoyicosha phi? Okuphiwa guys, ayibo angeke ngize ngale ungiphi imali? Ayibo guys sinenkinga eyiningi. Ungadleni bafethu. Yeah. Angisho ukuthi mhlawumbe ngestage. Nakya. Shuthu stage yabona ngoba uthi angisho ukuthi ngoba ngiyadlala. Into enginga ngophiwa imali. Yazi uma umuntu osujwayele ukureceive imali. Uba nama expectations. Ngase ukubalekele lokho. If ungijwayele nje ukuthi ngenyanga mhlambe kwenyanga umi 1000 kwenyanga unike 1.5. Mhlawumbe ngakunikile sekuyinkinga. Ukuna le gap level kahle. Siyabonyana. So ekugcineni imali izowakhanda ama expectations. Ubuze sibakho ukubona lelo la. Hawu shwele. Hey. So emalini bunjani udlelana bakho nemali kumuntu osilisa? Uyayifuna imali uyayibonga make phila ukuphila ufuna kwenza izinto. How far do you go? Uzokwenza bathuka bazowa lapha. Babukele emakhaya ngixoxela indaba uzothi sikhuluma into sihleke into abantu abangekho. Ucameraman wethu. Ucameraman wethu ugqoke ibuko ulele. Awukodwa cameraman. Uthito wesound uyamqhweba. So bemqhweba umile. Uyamqhweba wathi ucishe wawo. Asimbonji ulele. Wiz
busy mfethu. Okay. Manje uthuswa yini la? Like yabumina mangithinte ngithi kuyi camera or something. Asibuye kwena. Asibuye sector sakhuluma bukela ukuthi bakhaya. Asibuye mazwana. Wena mangethe kunjani udlela nabakho nemali kumuntu wesilisa? Mina obamudlelane nomuntu wesilisa nemali. Akube ukuthi amandla akhe. Ngaleso sikhathi leso. Ungiphile akangiphanga ngeke ngize ngidemand. Mina ngize ngothanda angifuni ukuthi ngithele. Ngoba ngikathi ngiphi imali mina sengizothanda imali ngisathanda yena. Kuyenzeka kanjalo nomuntu wesilisa ingekho into oyifunayo kuyena ekugcinela uhlapeni ibe nomuzi noma umgane kube ukuthi ujole naye ngoba bekuchaza and nothing much nothing more expected kuyena. Ngiyenze ngisho ngithi kuyenzeka kan kungenzeka vele kwabani mina ngize ngisho kanjalo buse ngavele ngithanda umntwana wakhe ngichaza ngizothanda ngothando mina Umothana nomuntu kukhona ukuthi ngithi yebo ngiyamthanda kodwa I don't see myself nangu nje lo mfana ngibona umlapha dewo nangu lapha shambona ngithi zikhona intombi ezimthandazo ngibona ichama nje uyaqoka khona ngogqoka ikipe sabhekise emumva uyichama kodwa uyichama la selokishini ko Newcastle wena will you date uhlobo nje labafana no whiskinjini whiskinjini so uyabona melokhuzana lapho ayanda ukuthi lo muntu akacacisanga ukuthi ufuna uhlobo onjani umuntu akafikanga ukuthi akachazanga ukuthi ugqokeni shuthu wena nje uhlobo njengomvelo nje uphumile kodwa yabona eyeskin jean ngiyayibona ne sengiyafika ke ekhaya ngifika nawe insele ngizokuintroduce ngiya lapho ngizokuintroduce kwifamily manje usukwenzile okufanele ukwenza ngithi phela mawukwenza abakuboni so uyafika ke ibhluku elihleli la phansi kwezibuni ibhande likhona then ngithi nangomkhwenyane wena or ingane yakho ifike yentombazane ifike utebhisile umjida hayi usezobona ekhweni uthi nje mawubona I'm not bashing abakwenzayo lokho mana preferably khuluma mvelo it doesn't look nice no mana masithebe umbuzo wami ukuthi kuze kufike lapha ekuthenini khona ngifike kini ngitebhise kanjalo ngiqala mengiza kini noma ngiqale ungibona nje because sikhulume ngokuthi siqala itopic ethi qala ekuthenini yini echaza umuntu wesilisa kusho ukuthi mongabe ungithathile ngitebhisa lapho expect ukuthi ngizoza kini no mina I'm accepting of ukuthi uyatebhisa but now okay ngikhulumela intombazane acceptayo but mina ngiaccept let me not contradict myself so sebayakhambisa ke kubo girl uyatebhisa bayakubona nje bayasho ukuthi so nokubingelela or ngikhambisa kithi mina and then uyatebhisa what's up hey guys ngisabuya kusasa deep and remember these are our own opinions now our own preferences it's not ukuthi sithi manje akube njalo or ku wrong will you date olunye uhlobo ngaphandle lwakini lamazulu no two that's the question ebhekene no two hectic hectic I would you will date yeah olunye uhlobo noma beluphi doesn't matter no not noma ngabe luphi ungafika eAfrica ungaphuma eSouth Africa ungene eAfrica ungaphuma eSouth Africa ungene eAfrica it depends ukuthi which part of Africa I can't say that's where I wanted to go to ukuthi angifuni ukuthi ngisho the exact lokhunjane that I wouldn't go for but Nigeria no okay ngathana bengafunisiye lapho angeke nje ngoba yithi nje mama we yabo uzothi we beautiful we ufuna nje umuntu akube nje umzulu nje oqotho mama aweshele uNkulunkulu wami hey kodwa manje what about umzulu nje ngathi ke mhlawumbe uqobo oskrushku hayi ke iskinjini umzulu oskrushku Suyikale yonke into ke manje ke yonke into nje isobala isisabalele ukuthi impela nobuka uyasho uthi yes iqondile nje amabhluku nje awukwenze nje kahle no but she's got a point I'm sorry but I'm going to be blunt to the viewers to Lonke la studio guys ayikho into edina nje nge dick print
i-different yandina iyadina no mina honestly hayi ke ukubona ipahla like yabona umuntu megqokile mase kuvela awuyifuni vele ngo-different njengoba usho ukuthi okay iyandina kanti kushuthi nina nazi ukuthi kunabantu besifazana abayi-enjoyayo no it's inappropriate guys Ukuvela It's- no why why Shoot guys ama-skin jean awafuna. okay imagine this bayathanda Imagine- ungaphiki nalaba bayathanda imagine this ne ne ndoda ama-skin wena jeans, nama ngiyithanda uthanda Ngiyibuka nje. u-right u-skin jean but awungavezi izinto engingafanelanga uyiveze uyangi-understand Mnyama. so then size la uthanda u-skin jean wenza i-print yakho le so now how are you gonna feel ngigqoke i-legging Ikalile. ikalile umuntu amvele mina angeke ngiphume nomuntu wami ebonakala ikuku phansi uyangi-understand angeke nje so ngihambe nomuntu it's obonakala just inkomo. inappropriate Ngiyafana ne-skin jean. Serious? Yeah. I-skin jean siyayikala nami ngiyayikala ngelegini. shuthi aseyikaleni-ke sisi Uyabona ukuthi Hawu. Yazi kodwa ngaphela mvele umehluko kuphi la kule nto oyigqokile mfethu lento no leni ungasibhekisi umvelo it's inappropriate that's unprofessional ungasibhekisi umvelo yabona ukuthi umlenze kamvele ubonakala nje kunjalo abamuki laba buka nje ngapha. Angivumi. Ibhluke phela leli. I-legging suke iyalapha ithi ne. ihambe lalela no skin jean uyahamba uthi ne Uthi hayibo, hayi. ngikhona okay Thina masiqhamuka kanje sithi But angithi kuyafana amanika abafundi lamabhloku amanika amakhulu wona no Awona amakhulu. hence is why I said look appropriate ube nice ube clean. clean ube nje decent you know kamnandi man. no mina thina vele siyeza mfowethu nathi kuba kuzobatshela sibalinde silungbalanda nje ngohlelo Ubuzo wami omunye Ehhe. mhlawumbe ngingawubuza kunini. Ngoba phela siyabuzana la just ukuthi nani nisibuze nathi so Umuntu bona ngaqali wasethekwini, nisibuze Kuyenzeka uthola ukuthi swag wise nje ngokugqoka ngumuntu vele obhede. Ngiyahlangana nawe but personality wise ngezinye izinto uthika all ama boxes onke ama boxes Yeah. wafunayo. But uthola ukuthi lana nje kwiswag vele nje angena uvele ngqoko. kuyambulwa kembeswa nkosi yamshwele Nanokuthi phela ngashintsha. And angibhedi lokho ukuthi mhlawumbe anginayo imali kunayo. Kodwa nje awukwazi ukuyigqokisa sengisho khona ke lapho ukuthi ungakhona ukuthi ungene with the hope ukuthi uzongishintsha. yes Of course. Ngiyangena ngiyakushintsha. How? Uba lento engithanda. cha but then Ngingaze ngisuke kuwe Uthatha ufune unamba taste. ubona oseceleni ukuthi okay ungqokele kahle. Kodwa wena uyilento futhi engiyifunayo inkinga ugqoka kahle. and there's Ungamshiya nomuntu wesilisa. kunendlela to do that niyaphuma neyitolo or every now and then ngizokucoshela nje skip ngiyakintroduce into changing i-fashion style yakho or i-style ogqoka ngaso every now and then ngithatha icathulo every now and then ngithatha Thatha iblue i-blue. siyathandana ngithi siyakha ngithi siyaphambili sharp now uzogcina usu-adapter to this way of ukugqoka complementing into engiyigqokile because remember uma ngabe udadewethu ezophuma so aphume nomuntu ogqoka ubuphara niyabuka ukuthi manje usisi Uhamba nani? kutheni mangabe phuma Siyahleba, nobhuti yebo. uyabona so leyo nto leyo nayo kumele uyenze in a way engeke ibe offensive to upartner wakho because kunabantu who will look at it as offensive ukuthi hayi yena uzibone normal like ngithi ubone right akanankinga ukuthi ukuthi ugqoka no kanjani wrong. yabo so that's why I'm saying ukuthi there should be a way oyi-introduce ngayo leyo nto leyo ukuthi umfake kuleyo shuni Kulowo ofuna like. ukumfaka kuyo Manaka. Angiye kwena lo mbuzo ngobuzile kena ukuthi will you date umuntu uyamuthandana nomuntu unakho yini ukuthi ngithandanela nje ukuthi ngifuna ukumudla lo or uthi umshado wami lo or uyothi kohlangana amakuhlangana yolala ibonene I don't know so wena mawuthandana nomuntu awazi ukuthi uyathandana nje cha bo akusiyo le ndlela oyibeke ngayo ngifuna ukuzwa kahle so wena uyuthini mawuthi ngiyaqoma nje No, ngiyathanda obviously mangabe uhlangana nomuntu and you feel ukuthi khona la ngaya khona you always have like
kind of an introspection yana with yourself or a conversation now ukuthi this is what I would like ukuthi it come out kule relationship yabo. It's always the case. My intentions, for me, it's number one. So, yini prioritize phambili before uthanda nomuntu? Now, We have to have- sekushelile. Yeah. Wambona ukuthi ulolu hlobo lwafana ungaloboli. Kodwa unuka kamnandi. Ugqoka kahle. Akafaka amabhuluku aveza ama dick print. Uyiyona yonke into loyifunayo uyicabangayo ukuthi iyachaza umuntu wesilisa. But ulolu hlobo But lolu hlobo libonayo ukuthi Commitment alobolike ayikho. lolu hlobo. Okay. No besides nje commitment. Uyalibona ukuthi lolu hlobo alobolike lolu. Kodwa ayisheme yangichaza. Number one, kunalento ekuthiwa ama instincts ne. Those things are very strong. Yeah. Okay. Then number two, mangekubona ukuthi ileyo nhlobo. Abona nje le ndlela le eza la Mosut. Ngena ngayo. Off ramp. Ayi. Off ramp nini? Senithandane ningathandani? Phela immediately I realize ukuthi akuna future. No. Asisho akuna future. When do I realize vele ukuthi awuyinhlobo engaloboni? Sesi deep into it. No. By conversation in court. You see man ukuthi man bakhona labafana nawe uyabazi. Yeah. Not ukuthi uyisigebengu but Yeah. uyamuzwa indlela akhuluma ngayo ekutshela ukuthi hayi ngikuthanda. Uyangigoqa nje Yabona kahle ukuthi kahle. ngiyakuthanda uyabona Yeah. ukuthi lo mjidi right. Yeah. Wena Ngiyacabanga. phuma kulawo majida ngizokuchazela nabakho. Yabona phuma nje lo majida ngiyazi usehlanganile nabo uAyanda yabo mhlawumbe uyabazi labafana ngikhuluma nabo ngabo nokudibana naye emsebenzini mhlawumbe usebenza yonke lento uyamuzwa bani language yakho ukuthi lo ayena unice kodwa mancane amathuba ukuthi lo uyayibona nomuzi kodwa shame mangasetsho sithandana nalo singaya Cape Town singaya Dubai singaya Pitori singaya Gold City singaya Canvas City. I can live the best life of a relationship here but mshado azikho inkomo Hey. Well, and uyambona uzokuphatha kahle and uzokuthengela ama present and uzokupha imali. so you know what? Leyo ingaba lula to discuss and say hayi ngizokwenza nje. But yabona isimo esikanjalo mawusubhekane naso. The case is always different. I may say right now ukuthi I would rather leave that person. I'm being honest. Yeah. Ngithi ngizomshaya lo muntu loyo. But at a later stage uthola ukuthi sengingene ngathi shi kuleyo relationship sekunzima ukuphuma. Ukuphuma. Uyangunderstand? Usu-enjoy impilo esheshayo. I'm like mhlambe ngizozama ukumconvince nyana ukuthi aye ngale la kangafuni kuya khona. But literally uyabona ukuthi it's clear nje ukubekile kuyacaca ukuthi angiyilapho. Do you believe ekukhandeni umjida? Will you build the guy? Uthe ngikhuluma nawe lapha mangathi. Usamcabanga. Samcabanga. Would you build the guy? Do you believe in building umjida? Ukuthi umthule nganalutho umkhande umbekezelele athola umsebenzi abe right umsupport emaphusheni akhe meshoda ngemalogibela Kwazi kwakuningi. Mekule mzamo othe ufuna zame leyo mpilo leyo ube nokuthi wena indima yakho njengomuntu wesifazane uyidlalileyo ukuthi amaphupha akafezeke. Akubo ukuthi naye ukuleyo nto. Iphinda. Leyo ukuthi yena amaphupha akhe yena ufuna ukuthi efezeke. Wena ungakwazi kumsiza. Yimi engifuna ukuthi efezeke kanti nakekho lapha. La utohoza khona nje wena yena akatohoza uyazama. Will you take u500 umnike maybe Me. Ngamnika. Askis? Hey. La utohoza khona wena. Yeah. Umjida wakho Mayishoda ngiyamnika. njengoba uthe wena umjida wakho awunanke umuntu asebenza noma akasebenza silonge zama. Ungayiphi indoda imali? Asike singithe wena ungakwazi ukuthanda nomfana ozamayo ongasebenzi. Lokuzama kwakhe imali akanayo. Uyakucela ukuthi umsize uhlanganise into zakhe. Would you give him imali? Yeah, ngam assist. Angithi uyazama. Uzamele entweni ebonakalayo ukuthi uyazama. Sure. Ngamnika imali. No problem. Okay. Sengibuzile imibuzo eminingi. Njengamanje. Usuzongigrill. Ngiyakuma cha, ngiyakuma. Ngikwazi. Kukhona eminye imibuzo ufuna ukuyibuza ngabantu sibuzele namanye amajita mfowethu. Ofisa ukuyibuza abantu besifazane mhlawumbe abayibheka ukuthina izolo babhekana. Doesn't matter ukuthi ugunde kanjani.
ukuthi ugundane ekhanda. It does. Okay, interesting. Awuchazi. Hayi cha neyitela zenu nazo sikhona bo. Hayi niyagunda guys yo. Mana nifuna ubana No, ugundane ekhanda. I've seen a lot Shem in terms of amakhadi. Nifuna ngapi? No, but you must be mina nje ngilwa nobuniti. Ayibe nithi. Ay, Ikhadi. yeah na. Hayi ngathi manje ikhathi ngathi Yo. no way. Mana ninga Ngifuna ukusho something but I can't. Angeke offendek. Sure. Ngiyasholo guys asidlulele. Or mhlambe mabe ngikhuluma ngama-Eastern ngikhuluma ngalabo abadwebayo mhlawumbe ukudweba. Hey yabona nje sicefe seyita esingazazi ukuthi zasisukapi. Seyita. Olayini esingabe abani? O blonde. Yo, wesi ke mawusudayile. Accommodate ngekhathi yakho. Abayithanda labo ikhathi nanyababona. Cha, Ngithanda chiscope. Blonde. Binit man. Akube i-chiscope ube nithi kodwa ugunde kahle kube ublack. Even if ngasi chiscope but like ikhathi yakhe ayibenit kama. Nokuba isigqoko Ube right. Wazwavelelwa wizinkosi yami sono. Hayi guys ngeke ehlukana no wis. Hayi khumani kuwe. Bese ba i-dread yo. Hey no mina ngaza Sabada hayi. Okay, asiqaleni la. Uyindoda. To be honest, I'm sorry. I'm not trying to offend anyone. Then Uyaluka. Ulukani. Hayibo, masivuka ekseni sibanga isibuko. Uneplan in wisdom Nayo ukuthi ufuna lokudla ukuqutha edred ingubo, lapho nami uluke. ngifuna ukuqutha Yabona ingubo. isikale ezisinokuzenza Hayi, ngeke, uluke guys. kanje unale plan lelo la. Kuhle kona Nkosi yami mawubukela ekudeni kodwa nje cha hayi guys ngeke hayi. Yo no. Ngiyabafanele abanye kodwa nje i-dread umluku ngichutha ingubo na uchutha ingubo Sibanga isibuko. So is it a 10 off mfana ngazoqabula ngiqala kwena? Siyaphi manje lapho? No, is it a 10 off mfana ngazoqabula or awunandaba nalokho as long kanjani singene kanjani Ngabe ngiyakuvumela ngiyazi. as long enenkomo enemali enazonke into oyidingayo futhi eyindoda emadodeni does it matter ukuthi akwazi uqabula noma akwazi uqabula? angeke ke phela nje umqabula uyaccount bakwethu yabona nje mose ungqabuna elileke nje naye iyacwila imizwa ukusho ukuthi hlehla Hlehla neinkomo zakho neimali zakho. So balake masithebe. Yes. Hayi yo hayi. Umqabulo does it matter ku? Yazi khona le ish yazi. kuwese ezo Ngicela bangixolele Nkosi yami abasekhaya. Umaqabulana ngifuna ukuthola indlela okuyibuza. Uthena ngibe nesoko mazwana. Uhloniphise. No, ukuhloniphisa Oh. ngibuza ukuthi if kade uthandana nokwazi. Nikhisana. And then usuzothandana nami. Awucabangi ukuthi Khona kade kwenza kangcono. No, uthi ukwazi. No, ngideni. Uthi ukwazi first boyfriend yakho. Yeah. So wena ukwazi uthisha wakho uqabula kahle kahle. Yeah, ufundiswe yini? Awucabangi ukuthi uma ufika kumina nami ngisho ngakuthiwa ngine experience but wena ufika nokuqabula ukwazi kwakho ukuqabula Ukwazi ngokwazi. ngendlela beniqabula Naleya mentality. Hey wazi wamnika ke kodwa ukwazi i-credit. No, ngenze Hayi ke. ngenze Unze manqosha. awuyicabangi lonto ukuthi sometimes sike sithi even isitoke namajithi ukuthi sometimes uma ngabe uhlangana nomuntu wesifazane ubalekile ukuqabula ngendlela yakhe kwesinye isikhathi ukuze engakujaji ukuthi hayi uyiflow ulandele yena Naze nabuthwala ubunzima niye abantu besilisa. Sengisho lonto Nkosi yami. sometimes ukuqabula ukuthi othi umuntu hayi ngoba eyiflop ngempela uqabula Ngendlela kajwayele ex Ngayo, yeah. Yes. So ukuqabula okuright nokurong. I believe ukuthi banokuthi lokho kupixana ngamathe. Ay. shembe mosuthi Ya lokho kumpela Mosuzana Yabona ngesikhathi ungibuza lo yambuzo ngicabange leyo nto nje ukuthi usuyafika ke endlini uya excited ubuyojola. Kodwa khona into oyizwayo ukuthi hayi man. alugeza ubuso Khona okusantungwana nje Khona lokuphakama. uzocabanga. Mawuthi Mawuthi. hey. ubona ukuthi hayi baby Ngeke.
ubani guys ngeke hayibo hey yo Right la camera. Okay. So bana No bexuba khona le turn futhi ikakhisi umuntu obhemayo bese engadli iwash down. Hey. Sekusele kuwe ke manje. Tshona bephuzile futhi. Hey yo Tshona bephuzile futhi. Uthi vele uqhaqhe ngejubane. Engani ukuthi uyapi. Baleke. Malala. Usufikile uthi ngihambe kahle. usafona Uthi ayisengifikile. usafona hayibo Elokhemile. hayi ngeke Nangoku umjita azinto kube yibala lezi zinto lezi ziyamayinaza into abathengi bayibhekile koloko. Umjita unuka kahle, ugqoka kahle, unayo yonke into othele wena uyifuna ugqoka uBrentwood for wena. Kakhulukazi una zonke lezi zinto lezi. But lo mjita lo uneqhawe lakhe nje emculweni kaMaskandi, uhamba ama meeting kaMaskandi each and every day mhlawumbe uzuyinduna. Make kwathiwa nje kufona iqhawe usukuma ngenyawo lo mbuzo based kakhulu kuwena since ulazi lo hlobo labantu besilisa uludate umculi othi uneqhawe yena othi nje iqhawe lami igcoka meleshi ayiqhawe lami nje ulimit nali likhali iqhawe nali iqhawe Uthi wena ngidata would you date indoda eneqhawe nje ukuthi ithanda umculi kakhulu njengokhuzani kanje uthi nje yena iqhawe lakhe ukhuba ukhuba besethe vele engihamba hayi phela uzuvela ujampe nje would you date umjito oneqhawe nongabe ke kuthiwa like umjito okuthiwa uneqhawe umjito onjani neqhawe guys I'm yabona sorry ikulahlile uyayazi ukuthi uzochazela ukuthi ngijoyine nomuntu oneqhawe kodwa phela akukuzi ukuthi mase kukhulumile iqhawe usuyaxhumisa ubheka phezulu angijazi umjito oneqhawe emasithebe uyayazi ulokhuzana ngapha uMankethe umjito oneqhawe umuntu olandela umculo njengebhola mina ngisupport Chiefs so kunabaculi ke bakaMaskandi ngicathu uyabazi ngamagama abo right so ngabagama abo mhlawumbe kuno Gcokamelisha kuno Mageza Amahle kuno Khuzani bonke labaculi laba uma umuntu eneqhawe akalaleli bonke abaculi noma akabathandi bonke abaculi uthanda uKhuzani aqoka iskipa sika Khuzani so ke baba nama meetings ababambayo uma behamba baya koThekwini behlangane bexoxe so ufica ukuthi kuba nama meetings ahlanganisa izinto zeqhawe more like an idol umuntu nje ama-idolizer kakhulu but kuyenza sense kakhulu ngapha entombini engazuthi yona understand lo hlobo lo yabona nje for instance izathu sokuthi ngibuze lo mbuzo ukuthi ungajola nentombini eqhawe it's because mina as umjita sibabiza ngokazi ke uyazi Mankethe sibabiza ngokazi osisi abanamaqhawe noma balandela uMaskandi ngokuthi basupporta umthandeni sibabiza ngokazi yabona so ngenxa zokuthi kwasuka kube uyazi kwasuka kubizwa ngokazi kwasuka kutheni kwakunamangcukumane kube namangcukumanekazi kube namangcukumane which means amangcukumane amajito oncumukanekazi abantu besifazane indlamlenze neindlamlenzekazi uyabona amageza namagezakazi so kwasithatha lokazi kwasithiwa nabizwa ngokazi ke nina ensupporta umculo as Maskandi so okazi ke bathathwa njengabantu ukuthi abantu abahamba imicimbi kaMaskandi abantu njengoba nje uthi uAlexandra insukwini uyisa hawu wabuza ibhasi ibhaliwe ngathi uzosho njalo athi wabuza ibhasi ibhaliwe nje so mina as umjita ngenza isifungo sokuthi I'll never get married to entombazane eneqhawe so if you uneqhawe why hayi ukuthi mhlambe ukuba iqhaweni ukuthanda umculo it's ne perspective but it's ne perspective but kuhlukene no sekuspecific because khona oqhawe bathi thanda neqhawe impela nakanjani ngamshiya nomuntu endlini akona amantombazane athanda nje umculo waMaskandi usho ukuthi adlala noma yimubi khona noma a specific ukuthi yabo mina uSminoff uma ungakamdlali awukangidlalela uMaskandi yabona ke lapho mina soda ngihlangana I'll never get married why no ama insecurities they are kicking in bonke ukuthi njobe nje landela uSminoff ubona uSminoff akayazi nentombazane inhle yena bonke akayishilanga kuqala
Awubugwala. And ubona Themba ukuthi umuntu ubona ukuthi wakho. ezinsizwe ezinye lezi ebamba wena angeke. Manaka. Would you leave Mjita umshelo ukuthi akenze kahle empedeni? Hayi ngishilo. Sifike kanjani la? Mina ngipheni Cut. bengakenzi. Hayi mina ngikwazi lokho. Ngicela kwena masithebe siyeze Hayi, kusacabanga. ubuza ingane yakini njengokuhlobana kwenu. Angiyenzi mina lento lena. Ngizomshiya kanjani ngazange ngenze lutho. Mina ngikhiphe. Imagine. Kanjani manje? Imagine ngoyazi. Woo, Jehova. Is it important ukuthi umjita untswempu noma uyabheda? Is it important? Since uthi umqabulo uhamba phambili. Angithi mina ngagcina lapho ke. Lapho kokunyeke uyimbhedi ingenephi ngebhedi nami. Ngoba uyacabanga ukuthi kwakhona emqabulweni ukusakhuluma khona ngokwaneliseka. Bekuse ukwaneliseka ukuthi umuntu avela aqhamuke ingekho washaya izinto ezikuthena off. Kanjalo ke nalana ukuthi Angibenga umuntu ongafiki ndula job. Job. I believe ukuthi Nazi ingane ibaleka neqiniso. Yo, sorry guys. If leyo nto le iyalungiseka. Shona kwazi. Ongakwazi ukuyeka. Yo, sekize kakhulu. Khulumani Yo, kancane. yo, asibe serious guys for once. Okay. Umuntu mayengayenzi lento ofuna ukuthi ayenze izinto sizona. Qhubeka hima. So umuntu mayengayenzi lento you feel ukuthi uyayifuna. I believe ukuthi fanele umfundise, right? Okay, 90 nike tisho. Yo, hayi kuningi. So uyamfundisa as much like the same way nina ezabantu besilisa, like you've got this patience yokuthi umuntu wakho wesifazane mangabe uthi akakwazi ukwenza woman on top kumele umfundise ukuthi ngiwa kanjani, right? So yeah, so the same way I feel like for me I would have to teach you. There was this, it makes me think it makes me think of this other video got circulated like go social media kakhulu. In fact a trend, not circulating but a trend, and they were on us ukuthi thina abantu besifazane when we're doing women on top we do. Yabona nje lo vele ke. Anyaze. Yabona. Siwabusana ukuyaka. Nomgathi lo. Guys, Nyakaza lonke isayide ngiyela lo bhede. Ngiza ukukhulu. Nokwenza igqobhethe. Manje ngiyowenza yo guys, mara niyasihlupha. Yo, so kuthiwa you guys were like oh, let me not say you guys, but abantu besilisa go my comment section nana, they were like no, anyakazisa amahlombe. Inkinga uhlangana nenkinga yomuntu onyakazisa amahlombe. Cha, akunyakazela manje sinawo amafika sonyakaza kanjani guys? Ni expected to nganyakaza ihlombe njani? So ke manje. So the same way, so I feel like ukuthi as much as abantu besilisa were trying to teach us something lapho, for us as well it should apply ukuthi if kunala ungafinyeleli khona kufanele ngikuyise ngakulowo mzila ukuthi cela ukuthi kube kanje makuhlula lapho kayi sekwehlule. Hayi ngayi. Yabo. Yo guys, good night. Yo, may my parents forgive me. Ayisiza nje angafika kulo. Lo. Yo, ngicela nifake le phathi yokuxolisa kubazali. Soyifaka kuleso sisifaka leso sixolisa Yo. abazimele bazi. No, It's serious. This is something that our parents shouldn't know. Hi guys. Lokuzana imvelo bakwaza. Kumuntu wesifazane yini ebheka kakhulu? Women on top. Ibuni. The S. Uthi women on top. Nonke women on top and ebaleke kakhulu.
ngicathi it's for wonke umjike like uma sibona intombazana sibona ubuhle phela ukuchazeka oqala yeah uqala sure sibona ibuthi ubona ubuhle nokuma and then into esukusilandela ke mhlawumbe ngayisummarize ngayizinto ezimbili inhlonipho nokuthi akathanda abafana kakhulu inhloniphe kanjani ubona kanjani mhlawumbe abathanda abafana oh sakubuza imibuzo emibili ngiqale ngathi chaza ubuhle into ibona isakuda wakamazi yeah and then okwesibili inhlonipho Inhloniphe ezokhehla ngikhuluma izinto ezilokho ezidonsa zingenisa inhlonipho for example like uyabona mengibona wena the first time nje ufika la ngikubona ngibona ikhala kimi okokuqala yabo yabo so inhlonipho akudingi ukuthi umuntu meniqala nje ngibingelelana uyakhona ukubona ukuthi lo umuntu kanjani ngaphandle ukuthi nikhulume nezinto edini yabo meniqala nje niengage uyakhona ukubona ukuthi lo muntu lona ungithatha njengomuntu kwamina uyayizwa lo ukukhuluma yes of approach akavele nje niqalana kunezinto eziannoying ngawe kodwa uma ukwazi ukuthi uyiveze kumuntu ongamazi uqala ukumbona sekusho lukhulu ngawe yabo kunezinto ekumele ngingazazi nje mengiqala ngibone lokho okuhle kodwa lokho ngibona mina njengenhlonipho so inhlonipho nje ukuthi uyamazi omunye umuntu lonto leyo inhlonipho leyo at a high level so idlule lapho sengibukani manje ukuyiphatha ngoba ke umjito officer onesifiso sokuthandana nesifelo how manje ubona kanjani ukuthi ke cha lo ngithi should lokho ukubona phela ngokuhamba kwesikhathi as time goes ngeke ukubone vele umuntu uqala namhlanje yabo ngeke ukubone umuntu nentombazana nje yazi wonke umfana yazi angeke phela ungadla nganda nje bese ngabangani bakhe sisebenza sokuhlala njani engasazi no mangithi yazi wonke umfana ngisho yazana nawo wonke umfana kanjani uyazana nawo umfana para iseso wise yazana nawo wonke umfana uzoqala ubuke especially for mina umuntu ongekho ku entertainment industry ngizowe ngiyibuza kodwa ke mhlambe lo awukho kanjani entertainment industry sinawe la this is entertainment this is entertainment industry hello akikho deep code what do you mean ukwazi kunabantu nabangangazi kwi entertainment industry silungisa lokho wena unezifo za ku entertainment industry makuthiwa abantu ba ku entertainment banezifo nawe unezifo zakhona kodwa simple lento for mina nje just ungayilungi ubuhle okuqala before lento osukuyibona bese kuba inhlonipho okay nesakhiwo angithi ubuhle phela konke lokho kukhanda ubuhle phela ukuthi mhlawumbe umpakile umhlobo so uthanda abapakile noma uthanda bangapakanga ukuthi isilento isitulo does it matter unamabele awunamabele ngicela ungacomment lapho no mafowethu angithi samajita sinama preferences is safe does it matter samajita sinama preferences angafani yes Uma ngeyakho nje. Mina into ebalekile ubuhle bafethu. Zonke lezi zinto ezibuzayo zikhava ubuhle. Manje maye ngekho muntu. Islender isidudla. Umfana nomntombazana. Islender noma isidudla. Akondleke. Kusho ukuthi uthwena asitufuzeke. Oh bakithi. Bakithi. Oh Nkosi. Asike sigangeke manje emvelo. Asakhethe umakoti la. Nanga umuntu wesifazane. Ngiyaganga manje. Siyaganga manje yini makoti lo. Okay. Asike sithawu nawo umakoti awuthathile. Nanga umuntu wesifazane uyambona. Awumfune ehlonipha, umfune njani ufuna nje lo muntu wesifazane nje ukudila naye nje manje. Uyogijimela uhlobo njalo udwebe uhlobo lwakho. No, I feel like askis kancane butwami. I feel like bekufanele after leyo question yakho ufake i-disclaimer nyana yabona ukuthi this is not a reality of this person. Yeah. As they should know ukuthi i-podcast yama opinions le. Yes. It's not ukuthi ukhulumela amajita, ukuthi amajita wona mengafuni ukuthatha umfazi ebona intombi
like phela thina angithi ngiye ngobuza lo mbuzo lama questions angibuza kuwena ama questions engwabuzile nakubona ukuthi bafowethu nina kuyenzeka nijole nomuntu ukuthi niyayijolela nje thina kuyenzeka usijole nomuntu siyijolela nje Yeah. mina ngiyajolela intombazane efaka i-makeup no offense manje kunina nobabili nama makeup ngoba nikwi television Uthi kwenzakalani? ngiyajola nomuntu osifazana ofaka i-makeup Oh, okay. but Awuthandani naye. angithandani umuntu ofaka i-makeup Okay. No, yazi yes yazi ucabanga kwami. I-preference yami le. Ubuza. ehe Ngiyacabanga ukuthi into esifuna and kungichaza kakhulu ukujola nomuntu osifazana ofaka i-makeup yes. Ngiyacabanga then into esifuna ukuthi ngavele ngisuke nje kuthiwa mina ngithi ngingena indawo ngo-natural Hawu. wena Sure. ufuna uzogadla ngaye Ngidumile. bese kuba khona nje yabona kwasekhaya hayi natural osemva Abafana. angithi yabona Iphi camera sibhekile right? Abafana abayeke. Kodwa ucabanga ukuthi into esifuna phandle mhlawumbe into esisuke singenayo sokuhalela lento songenayo Endlini. Ngiyabuza. umuntu wesilisa into ayibheka kakhulu umuntu osifazane nakayithanda kakhulu umuntu osifazane sengisho leli point lokudlala ukuthi bese unayo no I don't think mina engingathiwa mhlambe ngiyamthatha uba wami I don't think ngamthatha ukhonta kashoda ngayo kodwa ngisho ukuthi ngabe perfect ngabe namaphutha lento might sound poetic but akuyena ukwazo sonkondlo lo so ngizama ukuyikhuluma nje lento straight as it is Yeah. ukuthi mina wami sengimkhethile wahlala nami akukho asikho isici engizothi ngiyasibona kuyena ngoba the more ngibona izici kanti ngisahlaleleni naye so izici zakhe ngimele ngiyibone ngamehlo enyama akumele kube izici ezivisible to say ngiyakwazi ukuzipointa ngithi kunenkinga lana la ngihleleni nomuntu engibona ukuthi kunenkinga lana la no let's say ikwazi ngoba ade nengibuza ngoba ade nengibuza lo mbuzo ukuthi mbeke microphone yakho emlonyeni phela Okay. Isidudla. Yeah. ngisho ngibuza lo mbuzo ngoba ade nengibuza njenjalo ukuthi akusho phela mo isidudla ukuthi uyisici leso akusho futhi mo isilendo Ngicela ukukukhulula kancane. yes ngisho usengibuzela ukuthi uyakhona noma ungabona isilendo endlini uhambe uyoshila isidudla mina ngiyayithanda idudla or remote isidudla endlini uyoshila isilendo it's something like that We uthanda yeah idudla okay saze sasha. We magwazi. isilenda ngingashada naso Kodwa. kodwa ngibuse ngesidudla Ukodwa loyo nje usho likhulu sheyathina ngiyathanda mina uBig Bone yabona ya hayi vele kade ngayithanda idudla mfana hayi mfethu mina vele mfethu nongabeke into ekumele ngidubule ngamazweni mfethu kumele ngidle ngaze ngishaya ngazizwe mfethu bongidubule ngazizwe akondleke noma ngasabanga isidudla angisho mina ngithi umuntu osifazane ngifuna into egcwele into egcwele ibonakale yona ukuthi hayi nani yabona ibonakala hayi bakhona nawe ayanda bakuthandile ndaba Ngitheni mina? masulokuba namathi bakhona Hayi, nabanthandana ngitheni? angeke sinithande Awungitheni mina? akasiso isilenda igcwele ke futhi uyeza ke kugcwala kwangampela umuntu lo mbona Msidi. awusikali We guys. yazi bethu umuntu ongasazi ukhuluma eselokishini ukuskrala bukho right bu right into ukuskrala lokho okutheke kanje nayo Kodwa mazwane. uyabo khona umfowethu owathi umfowethu hawu sena ushada idudla uyidudla behlupha ukuthi zikhipha njalo kulubuyisana njalo le kazi mbabazana Yo, hayi ngeke. umunye wethi wathi ayidudla mara sikuhlupha ukuthi uhlezi ukubhlungu iqolo Kanti niyasokola. angazi nako Kanti niyasokola ninjalo nje. Suka. but No anyway guys, bengithi mina enena ngendlela kade buze ngayo uNtsele. Ngithi mina ngicela niphendule vele because I don't know if ngizwile impendulo yakho ukuthi asathi ke ithi this is what you prefer in your fantasy world. yeah What would your ideal woman of uganga be? mina Both of you.
Or Umfa- in umfazi fact, I'm angathiwa ngiyamthatha. including all of the guys in the Umfazi studio. angathiwa ngiyamthatha. No, not Uyiphendula ukumthatha, but angithi ubukhuluma indaba yokuthi Umuntu lo othi nje Isibhamu ngingaganga naye ngifuna ukuthi abe nalokhu. Okay, umvelo mhlawumbe yeza mina. Ngasinike example usho ukuthi ubani mhlawumbe. Hayi. Uzothi uMahu. Hayi. Oh, okay, kuyazwakala. Ya ne? Ya da kumfanele. Ya. Kuyazwakala. Yabona mangizokuthi sibonelo nga. Yeah. Fantasy world. Ayumahu. Ayumahu. Yabona umahu. Hayi ngepersonality. Yokuthi mhlambe cause angifuni ukuthi kube ngathi ngiyamaza abantu Physical features. bengijaje Yeah. ngazothi nasengiyamaza ukuthi Yeah. betha ukwazi umahu yabona Yeah, cause yeah, angimazi yeah. angazi ngambona Yeah. khona Nkosazana Dotha nomahu ngiyabona ke that's a fantasy world Sesizuleke. vele ngena futhi nawe mamvele basukusaba phela basukusaba phela ngabe kushaya Uma ukuthi akayenzi-ke lento oyidingayo. kanjani no ngifuna umahu one personality ka kodwa fanele ngiyithanda personality ka Peltus noma ngingathini ngiyathanda nje uhlobo lomuntu osifazane onjengo Peltus but ke it's fine ngifuna umahu one personality equiet esithobile ekhulumela phansi ekuthandayo ukupheka ekuthandayo nokucleana angizwani nomuntu osifazane ongathandi ukwenza imisebenzi esendlini so imisebenzi esendlini nje ngathi ngahlezi yenziwe mina ngisiloli futhi ngivila so ngithanda umuntu osifazane Well guys, kusasa umuntu oganga naye lo. Ofantasize ngaye. Umuntu oganga. Guys, come on. Kunini niphuma kwi topic? oh phela ngazi hey shuthi mina nje vele umuntu wami stress life ini anginazi isikhathi sokudlala wemvelo ungasro uqinithele umuntu osifazane Hayi. Oganga. Owenza ngasibone Miyekeni umvelo ngikaniphendula. no ngeke khuleka Yazi into engingini. Even nama celebrity crushes ami abantu aba serious engiremonti. khuleka yisho What? Okay, sicela one of your celebrity crush. you fantasy Banengana seMaritzburg yaseMaritzburg. how to hayi yimi lo futhi hayi kodwa ngeke kuyahlula ihluma hu Userious angithi. ya usophendela ngeke simthole fana yivele uphume kena kawe yazi Mase kuthi kumuntu oyi opposite kathi uzombedwa mhlambe ngangumfazi thu sofana uMihlali. mihlali muphi Mihlali lo. I don't bet. mihlali Lo, lo qeda ukusikandala nje Skandal. hayi ngeke mfana ngeke fana ngeke ngiyajaja mihlali Umthathelani. ngiyajaja mihlali No sikhuluma. Uthe singajudge ngoPeltus. No, ngiyamjaja ngomihlali sikhuluma ngogana. Asikhulumi phela ngokuqonda. ayi kulungile That's why ngithi uMihlali. sengiyayisola fana nami ngithele mahuno kunokuzana kuno thusompetha nami thusompetha Anyway, siyaziwe. Uthi Mina I'm so interested kodwa to the rest of the guys. hayi uyidlulisa microphone nikumntu Ngicela udlulise mic. This is very interesting. Mntungwa ungayidlulisa mic. nangu What's Philani your celebrity crush Philani? Nkosazana Dot Bantu Nkosazana. Ntungwa yive yakho Mntungwa sikulindile. fantastic hayi khumalo uboyithi muphela Uboyithi ya. Boyititulo. Uncane uboyithi kaKhensa. Boyititulo. ya khona choice Wizzy. Manje. ubala Umazi ngokumbona. iphete bazana Wizzy characters guys. ivi Musho ngama nakho act. Ngangibona ngidlala iTV ngandle. I was so wishing. angeke awusomchaza ngumchaza Isitori angisazi noma. Yabama. Angazi isitori amayini. ivi Mantungwa. Yeah, but it's story this is. Awusimakade Maria. Cela nimiyekeni uWizzy. ngifuna ukubashutela ababukeli yena wemufi weziphethu Wayedlula. The point is wambone edlula and he ningaganga nalo. Okay. Bengambamba. I'm keeping TV.
Hi guys, niyadlala ngo easy yazi. I-microphone kuwe phela. Okay. Awuthi uzona umzamo. Leyo nhlobo leyo nhlobo kanjalo. Ningaganga nawe. Yona. Hayi abafazi labo thatha basekhaya. Interesting. Yabona. Yeah. So ke Sasiza lapha ke embuzweni wenu engena sibuza wona mayelana ukuthi no kiss. uyahlala nunganeli. no kiss. Isimo sokubuza ntombi. Okay, so no iyaficisha ifana la kiss. Mina kodwa ke mina umuntu wesilisa umuntu wesifazana nginkinga ukuthi ukhisana kanjani. Ongakwazi ukukhisa, so it's not a turn off for you. For mina kiss it's not ngiyathanda ukiss. Uzophuma uvuvukele. Angeke mina. No, umuntu wesifazana into echaza. Hayi, nizwe awuzwanga. Uyaxoxana. Yeah. Umuntu wesifazana uzophuma uvuvukele umlomo. Hey bakhona balokho. Aba no. Ade kumuntu. No, mina umuntu. Hey, but she's been singing a lot. Umuntu wesifazane mina ongichazayo. Umuntu wesifazane ulula mhlawumbe azongifazela abafowethu. Umuntu wesifazane ulula ngoba uyashesha ukufundiseka. Umuntu wesifazane can adjust to any situation unless wazi kangcono ukudlula wena. So let's say yimi ongakwazi ukuphila. She can always try to help me here and there. Yeah. Ngimenza ngalendlela athanda ngakhona. At the same time naye mengakwazi ukukhisa, so she's not in a position yokufundisa, which means position yokufuna ukufunda. Nawe uyazama ukuthi umkhise ngendlela ukuthi afunde ngakhona, but now iproblem ukuthi uyak-avoid nawo lokho emlonyeni la ubona khona ukuthi akuhambi kahle. Yeah. So sigcina siphephela kulezi indawo sibona sele siniqabula kuzona. Mhlawumbe sehla ngamabele siniqabula lapha nalapha ngoba Niyafika yini lapha ya? kuphona. Ubuza ukuthi yakhodwa. Mina bafethu Hayi. Mina Okay, kulungile. Velo sikuwena ukiss ukuyenzeka ube i-turn off kuwena. Ngathi it's exactly the same thing esho ukwazi leyo ukuthi kuyenzeka umuntu uthi akwazi ke baningi abantu sokuhlangana nathi abakwazi uqabula. Yeah. Most abantu besifazane abaningi bafowethu siyakusho lokho emakhaya just ukuthi ukwazi. Abantu besifazane emhlabeni kakhulu lapha eSouth Africa ngiphila kuyona. Yeah. Abakwazi uqabula most yabo. They not good kissers abantu besifazane. Labo usuhlangane nabo. Ngiyaxoxa futhi ukuphula ulimi vele. Most abantu besifazane. Osuhlangane nabo. Yes, obviously. Or even anginomvela uzongifakazela which means nedlanzana la kamvele nalo uzoshuthi khona nedlanzana la kamtungu. So xa siwanika uyavuma nawe mtungu. Yazi you are bad kissers guys. Ngoba ni adapta kumele ezizwa no adapt to indlela lo muntu oyakuyela ufika ohlangana nayo leso sikhathi. Kumele uadapt indlela yakhe ngayo. It's either because mehlangana nabantu abawu it's either uadapta lo or uadapta. Yeah, it's always the case actually. That's true. Ngiyavumelana nawe. Umuntu uthi uyaqhaqhazela niqabelele qhaqhazela. Abantu nize nishayisana ngamazinyo. manje yini ungambuza uthini ushaya uvalo. Yini thina ngiyamfemfezo zokwenza ubuqhwabi uchaze ngestori sakho. To a point ukuthi thina as abantu besilisa akuyonto esifocus kuyona nje kiss. Thina suke singazile ko kiss. Nifocus first time masizohlangana thina suke sazi ukuthi indlela iyapi. So noma a bad kiss mina vele ngesikhathi nje sihlangana emgwaqweni mina sengukhumule ngaqeda siyahamba siyendlini mina vele sengiready. Uyabona indaba ukuthi wena mhlawumbe khona ukuthi ukiss khonto uzoyinyakazisa kumina uzoyivusa. Izinto isuke ivuka uma ngiqabula. Mina noma nje ngakhumula zivele ikhale singaqabulene. So qhubeka phela vele ungaqala umvele ukukhuluma lapha endaweni yakukhiswa. No mina ngisho ukuthi nje uyahlangana nomuntu ongakwazi ukukisa but nebalile ukuthi nina niyashesha ukuadapt. Yes. Ngoba ukhumbula ukuthi inkinga yethu sometimes ukuthi sike singafundi ukushintsha. Yeah. Singafundi ukushintsha. Wena waqhamuka namaplans akho ukuthi hayi ngizomfundisa lutho. Lutho wena nje kumele nina niyakhona ukuthi nisithi halfway like ni sense izinto yisebenze niyakhona. Halfway. Yebo ngithi halfway kusho ukuthi ungifice nombhedo wami uyazama ukuthi adjust to your bed. So ungazama ukuthi uqhamuka usungishayela ipilingana la. Enye into futhi ebalekile umuntu wesifazane ukuthi uyakhona ungishintsha ngaphandle ukuthi ungitshele ngoba thina sine ego yethu nje
mangabe mhlawumbe into uzoyicommunicator izothatha izinto zibe complicated Yeah. uyakona ungishintsha la Iba complicated more mangizoyikhuluma ya. mhlawumbe nami ngibona nje kumele ufuna ngesenze kanje Yes. ngaphandle Yeah. kokukhuluma Ama actions speaks louder than words. Ngaphandle Whoa. kusho ukuthi Khuluma. Kuningi akufihlayo. kuphi Kuningi. Bese ngisho nje just Uhleli nolwazi. yazini ukubani kuthiwa nginalo ngangiyanika manje zanginalo we bantu Kodwa besilisa. ke- Oh, nice. kuleli iphuzu lokuthi nithi nikhala ngokuhlangabezwa manje bekumele ukuthi Uzosibhembisa. Inkulu indaba. No, vele abantu besifazane kuma women on top. Ngathi lapho kungabuza umbuzo. Abantu besifazane kuma women on top akubona bonke aba right. Actually umuntu wesifazane nje mfethu. Actually umuntu wesifazane nje mfethu. Nongabe wena ubusy ungaphezulu akuyona ku women on top. Abayeke ukusihlangabeza. Yabona umuntu ugcina ngempela akushayisa iridimi ebhedayo. Ugcina ubhimba vele nje ubona ukuthi sabathe umuntu nawe uyazama noyakulekelela yabona nje yabhimbisa vele le nto leyo. So same story ke ne women on top. Kukhona abantu besifazana abayenzayo abakwaziyo but I don't think ezinye zezinto lezi engizi enjoyayo ekutheni umuntu wesifazana angilide engazuthi ngayimi engahlezi ngilida so that I will feel ukuba indoda ngaqhubeka nombuzo wakho Masculine. hayi indaba ukuthi umuntu wesifazana angilide Oh, ngiqhubeka nombuzo. yogcina ngibeka ilokhuzane phela Uzokubeka izinqebusweni Ooh. Hey, I so wish ukuthi ngaba bazala babonke. abayibuka abazali khululeka le ndaba ayibuka hawo abazali ayibuka Never mind, anyway sila. So ushela intombazana mhm ne isikhathe eside. And iyakuchaza like icrush yakho mhlambe, let me put it that way. And then isila. Unovalo nani. What happens to you guys then? Vana kunzima ke ukuthanda intombazana oyisabayo Yeah. athi icrush yakho Yeah. yo bana yena So she's like finally Kobe shake Yazi ngobani? Sinokusheka nathi. Siyathatha amachance. shake yeah. Sometimes siyathatha amachance. Ushela umuntu okubonayo ukuthi hey. ngengqomo Avela kuqome. What happened? akuphi ithuba ayibo uyithi kodwa ngifakwe yini la Ubomshelelani? uvalo ke Ah, la thina- lizoshaya isifuba ukushela igame bethu kuyenzeka uthathe uqunga esibini nje ushela umuntu. Hayi bo Avela guys. kuqome ngamabomu hayi Nkosi yami. lalela yabona ke ayikho into enzima njengokuthi uzolala lentombazane entsha obungathemba ukuthi uzoqoma isiqomile uyitshela uzoshintsha umqondo ingawushintsha umqondo vele kutatazelise into zilaphi utatazela Wenza kanjani manje? ukubona ubuza uthi right untando ufuna izinto edlilo right Usacabanga ukuthi amazophuza udrink Yo. usudlile uyakubuka nje uhleli nje. Hawu bantu ukuthi sona. lento yenuke ke mhlambe anisayenzi kodwa yayibhora ukuthi usushilo wathi hayi singazama bose uthi awungiprove ayibo uphela ukuqabula lo mkhaya sesabeshilo kanjani uphela ukuthi angithanda Ah, and that was a very long time ago. Sasiyenza esikhulu. I mean, I think ibuya nokuthi mhlawumbe uthola ukuthi abangani bakhe they are like sesibayenzi lo first kiss bethu. Sekusele ngasithela kabathi. Sekusele wena. Manje ngoba uyazazi ukuthi ekusheleni uqinile vele u right bese uzoprove ngoba usufuna ukuyoprove nawe bangani bakhe. Sengathi isithophukela sisiphelele nakhona uthe ababe khona njengalokho bebona niqamlana awungiprove ukuthi yeah. no nami ngangisho ke lento ukuthi ungiprove ukuthi angithanda nakhona mina ngasethi ngiqala ukuqatshula yi yangiqabula intombazana ngibaleka kanje hambe sanje ncwa ngase ngibaleka sibale You just had to. so babukeli bethu emakhaya I think ezinye zezinto esifuna ukuyikhava I hope eminye imibuzo esifuna ukuyibuza mhlawumbe uvela no question okugcina akafisa ukuyibuza kubantu besifazane but from us okanye nani ne question okufisa ukuyibuza kuthina ukuthi thina as abantu besilisa yiziphi into esithandayo nesingathandi but bafowethu kubantu besifazane kakhulukazi inhlanzeko nje nokuba clean I think it's the best thing umuntu wesilisa attractive umuntu wesifazane so umuntu wesifazane noma angathiwa mhlawumbe akakhekile kahle akekho muhle njengabanye abantu besifazane
abathathwa ngokuthi bahle but uhlezi umuhle endodeni yakho esilongo uclean so kuba clean I think it's the most important thing nongabe usunayo umntwana ageze ingane zibe clean nje akube clean nje yazi ngikhumbuza abanye kade bekhuluma lapha ya inkosi yami jesu ngiyaxolisa guys bayazazi bethi so kade sidla isnook and then now this guy Snookfish yeah esinuka well bengasidli mina but yeah okay bebesidla so after some time sesihleli ke emlilweni you know and then this guy is like so he passes his hand to the other guy no so I wasn't supposed to hear or be a part of this conversation so he's like hey the young guy how we know so I was in shock because indlebe guys you know yeah so I'm like really phela lento le inuka ayibo Snookfish siyanuka kanjani man you know yazi kunomuntu wesifazane onokunuka iviki lonke endlini guys umuntu wesifazane nokunuka okay disclaimer asihlekisi ngalabo bantu because you find ukuthi kunalabo abantu no wait abanye abashita abiki guys can I finish so guys diwes yes abashita nabona abasifazane yabona ingane yake nilethe nje ikuthiwani umaget dysfunction nje la ngivele ngiyazi ukuthi le nkulumo mhlawumbe ngakufuna ukufakaza kuyona phela kulungile mina ngizoyimela abafowethu abantu besifazane ongazwana ushita abantu besifazane abayeke guys yo uqala ngokugeza kugcina ngokutoilet ikakhulukazi meyendodeni yo qala ngokutoilet ugcina ngokugeza yo kuningi ngenxa zokuthi sineyitayela eziningi ezizenzayo asihambi zonke enimali eziyitayela lezi zinokuba nephemula sabothamawo zinokushumi yo guys kanti ninenjola noma yo guys ni west yo guys so hi ni west so nijola nabantu abarong guys ngeke so abona understand nje umthetho uthatha intombazana emgrooveni wahamba nayo wayendlini bafike balala uyabona isitshadolo nomnqindo osukunuka uyabona nje mfethu hayi guys no yazifana nale post le that was on this other social media so ugeli ngazathi ubethi yini into oke wamelana nayo nje besibeke kufanele lethi ngiyanqena ungikhipha inkomo so ugeli ubuza ukuthi abantu yini asebeke badlula kuyo then she starts elaborating we point yakho ukuthi this is what she went through yo the comment section khona uthi nje ngala la namakaka I'm like kanjani athi yo guys khona umjito wahlala eshithi lo shislamo naleyo asivaleni podcast cut amajita phela senzile izinto eziningi phela ubona khona mfethu wathi nomjito wavela shuthi lova lo shuthi ishota ke toilet paper nqena ukuyo lova lo wavela shita kwaqophozela umuntu uthi untombazane nto ngizokunuka amasimba mele kekhulumethi uthi angazi wawaphatha unimele kekhuluma nje ngilongiza amasimba edlule ngithe umuntu beyetoilet azanza kweze inuthu so maningi amaskandal enzakayo so nje yabona ayikho into ebaluleke nje ukuqala ngokuye toilet namajita mfethu mina ngihambi nesihlami distance naya angihambi nje distance ngiyabona nje kumele ngigeze konya wathi ngisibonile eblukweni comment section athi ngisibonile eblukweni ngamtshela waphika ngamlandela yamahanda ngambonisa ukuthi hayi nawa nje nakhona somile uthi nje shithi umuntu wesihlama phela guys it's enough yo nalokuthi njengamanje ivalwe alange bali podcast so
Very important. So umimjito uthi hawu ngathi mina ngeke ngithi kuthuzana ama dog style lo ngibona ithishi lokuyilukuzi. Yo hayi ukunuka kuthini lapha ngeke yo hayi So very important ukuthi niqale ngokugeza njalo niqale ngokuya etoilet mase ke niyogeza ngoba bafowethu hayi abantu besifazane unosifazane nokunuka iviki lonke ufica ukuthi lapha izandla zakho uzithi mawuthi nizinuka yena bakhona banephupho and bengisasho leyo part le ukuthi kunalaba vele abangayithandi you know and then kunalaba you find ukuthi ama pH levels abo anokuhlukumezeka kancane so angeke ngigxile kulokho cause anginalo ulwazi olujulile regarding that sengizohleka ukuthi uyahleka ke manje you know so we also need to consider lezo zinto lezo cause also ku social media you find people saying ukuthi for as long as ngisingle my pH levels are fine. What pH level? Ilento yokuthi yo ngizoyichaza kanjani but yeah so I'm going to make an example. Sine discharge right awusazi ukuqhuma futhi manje abaqhume nje umuntu aqhuma yabona namhlanje siya find out namhlanje ngama colleagues ethu i-pH level ile hey wazanjani ukuthi kuyaqhunywa pho hey kanti mina bengisho ukugquma okugeneral komzimba wakhe because logic I think ukugquma kungakuthula yonke into esemzimbeni ekuthiwa yiphupho ngikhuluma konke okwazi kanti kuphi nikhuluma ngakho ukugquma lokho okungenzi ukusho lokho khona okunye kumiqiniso ikuphi ukugquma ukhuluma ngakho mazwana okay kunokubizwa ngokustima intombazane oh okay kwaqondana bo how you understand no kube inhlanhla bengingazampela oh yindaba ukhetha ukugquma nje kuphela no because I think logic wise ukugquma I think khona athi ngithi sikhuluma ngamakhwapha sikhuluma zonke izinto because sasigquma ngone into enjalo ya interesting makhwapha yaqhunyelwa ngokuthi noma ukhwapha ugquma hayi sengizobatshela anobe nezwa ke Qhubeka lapho ukugquma kunzima okay so ama pH levels iphunga angeke yikho ngithe ngeke ngikwazi ukugxila kakhulu kukhona because anginalo ulwazi olunzulu ngakho but you find ukuthi umuntu wesifazane uba ne discharge right I discharge ne discharge I explainer a certain balance of ilokhunjane I pH level ye vagina yakho right okay yeah izinga lusenze ngalucansi no not really but mhlambe makhona ukungcola okuthile yabo or infection whatever the case may be so abanye you find ukuthi they are struggling from such things so as I was saying ukuthi abanye bathi for as long as ngisingle I don't suffer from any of those problems zokunuka I discharge njani and all of that then once they start dating and having the intercourse then ama imbalances ayaqala then sekunokunuka then sekune discharge njani which is something for bona it's not on like ngizothini it's beyond their control something that you cannot control yeah but you can only deal with it by going to a gynecologist or whatever the case may be so yeah laba bangagezike gezani kwenza ukuthi phela ubashintsha abayinqwaba ne because umuntu wesilisa uyanuka into zakhe akayikhipha yetha umuntu wesifazane ziyanuka so ucabanga okay qhubeka ntombi qhubeka you were cooking usifazane lo phela naye uzonisa ukuthi mase bebaningi odlala nabo yikho ke lokho kuzokwenza ukuthi nalo yawenza okwakhe ukhipho kwakhe nalo wenza okwakhe ukhipho kwakhe ngekuhlala ngamunye kanti imoto edrive yedwa ihlezi clean ihlezi clean hayi ke kuyazwakala so abantu besifazane abanaleyo nkinga bengayilungisa kanjani because mina as a guy I've met abantu that you barely hear anything nongabe kuthiwa senenzeka ngaki naphinda kangaki nothing nix next kuthule du I've met abantu ababeka izinga look liphuma like top
top emazulwini like ubona ukuthi ligcwalile like ligcwale nje ethi yabona ethi meyikhumula livele likhuphuke lithi unina nothuluze lithi kanti wena wenzani Guys, I feel sorry for kunomngani wami wazi wathi guys. akekho la umngani wami kulapho kade ngikhuluma ngaye kunomngani wami wathena mayi groove uyathanda nje ukuthi afake isandla qala phandle Ukhohlakala. wazi ukuthi ethokozane endleni ngayo unesfarmers basaqhubeka igroove ufuna ukuthi akunani Yo. uthi into oqala la enzayo uthi hayi ukuthi inkope emancushi Guys, niwe siyaziyo. vele no into enkinga ngalento uthola ukuthi khona enuka nomuntu egezile uthola usandogeza kade geza manje no gynecologist lishilo nje Yes. gynecologist You need to take care of yourself because remember yabona once waqalwa ile infection kunale infection engapheli every now and then iyaqhamuka every now and then. So every now and then you need to consult yabo and nabantu besilisa it's not even a problem yeah gynecologist abantu besilisa kodwa should phela kuyona gynecologist yini edila nje namavovo uhambisile nje yoklina yazi balike nje ngokusilisa ukuthi behambe yoklina because most of the time iphunga liqhamuka nabo abantu besifazana abanukayo nababhekene mhlawumbe nenkinga yephunga not ukuthi iphunga liqhamuka kena naturally iphunga liqhamuka nomuntu wakhe because he is having sex with multiple partners and uqhamuka nazo zonke lezi zinto lezi uyithatha uyilahlela kulo muntu wesifazana so it's very important ukuthi even if infection noma STI ibonakala kuwena as umuntu wesilisa kodwa i-treat ingekho because ungakwazi ukuyithatha futhi ilahlele kumuntu wakho so if umuntu wakho uhamba iprocess egynecologist now you need to also clean yourself so that ungezi eclean uphinde futhi uyibuyisele clean ephinde uyibuyisele so both umuntu wesilisa nosifazana ukuthi une advantage ukuthi wena kubonakala kuwena but lokho okuchamayo ikhona kahle kanye nje ukuletha ukugula ile exchange yalo loketsheze sile exchange ayo during intercourse ayingakho kufanele balekile ikhumula bhuqu noma isuke sil exchange noma isuke so late sosikile ikhumula bhuqu yo guys yo uyazi ikhumula bhuqu yazi zothina so late yazi ikhumula bhuqu Bavuka bazothina abazali. Siyaxolisa kubazali. No, we also apply phela remember into esikhuluma ngayo la it's not only the stuff that we've been through or we've seen yes. but also izinto that we come across with okay makwenzeka kanje kuba kanje yabo so it's just like real life things esifundayo nathi as abantwana babazali bethu. Ngicela ukubuza uma ekanomba question lokuna siyacela niyiphendule siyazi ukuthi anisafuna ukuphendula ama question nasho. Ayinitholile kodwa namhlanje. Umuntu wesilisa njoba thina sithi umuntu wesilisa umuntu wesifazane kunephunga. Umuntu wesilisa makwenzekile usembhobheni ucule. Likhona nephunga okunokulizwa ekuyiphunga ukuthi uyanuka ke lo muntu wesilisa. Sihanga. Ngicela manje. Ngiphusa nami. Umuntu ukuthi nje umuntu wesilisa ukuthi njoba sisho ukuthi nathi umuntu wesilisa osifazane nephunga. Kukhona ukuthi uthe umuntu wathi hawu hey wazanuka. Likhona nephunga likhona umuntu wesilisa elapha ngezansi. Ayikho mina ngizokhomenta nami before comment. Umuntu Yes guys. No mina ngisoke sengimdala. So mengisoke sengimdala. Yabona nje ngasikhathi ngingakasuka. Yeah. Lalikhona iphunga. Ngokulazi nje mengawe libalele emakhaya. Hayi ilokuzane ngokuli isisibiza kana phela yathi mhlophe ikhululo. Yeah, belikhona iphunga la. Hayi belikhona pha. But since nganga wasoka nama ngisalangisa nama ngise angazi ngingakho ngibuza abantu because angifikela ngikwazi ukunoka. Okay. Asibuza umuntu wesifazana owaziyo. In a medical profession ne ngizoyapply kanjalo not the way uyibuze ngakhona. I feel ukuthi they are it happen.
It happens. Is that Yeah, it happens. Because remember, now you are a human being. At the end of the day, kunokudla okuhlukahlukene esikudlayo, kunezinto eziningi esizigcobisayo nani. So at the end of the day, iphunga lizophuma for certain reasons and uyalala nomuntu wesifazane. Yabo. So that exchange nayo iyodwa. Or uthola ukuthi njengoba ubesho uMazwane ukuthi you find ukuthi uhlangana nomuntu wesifazane okuwukuthi akayiphethe kahle. Ungena la uphuma la, ungena la uphuma la. Uyafika wena, uyangena nawe. Then ube nebhadi kungabi laba abanye asebedlulile kuye kube wena othatha lokungcola. Mawukuthatha kuhlala kuwe sithola izifo ezifana no drop no bani. Infection iyayiveza ukuthi thola okungihleli ngidini lapha ngaphakathi wena sengiyaphuma ke manje. So ngiya lapho ukuthi nephunga ngokunjalo nalo lizophuma in a way because as long as you are sexually active, I feel like you are bound ukuthi ube na a certain type of STI or whatever the case may be. But ngiyacabanga enye into sikiyeke nje lo liphunga. Yazathi logogo kaphulule, yazathi logogo wathi hey mangixabele lo mkhizi. Akithi ngithi ngiyaphuza komishe ephuza ngizwe kunuka amadeva akhe. Ngikhoka amadeva nuka. That's interesting. Wow. No enye into wafethu kumele ngiunderstanda ngendlela edeep lokumnona ukushoya ukuthi mhlambe uqhamuka ngaphakathi nani. Unomnuka nje ukusimbula okukhozwa iboy. Hence amakhwapha sometimes enuka susinwe. Inole mayijulukile nje ziyanuka kanjalo nalana ngaphambili. Kuyanuka uboya kujuluka. Uzonuka. Kodwa unuka kanjalo uthi hayi ukuthi ikupha nimazwana nokunuka usethe nje wena umuntu osilisa lo. Hayi ukuthi nokufa or nani ukhozwa nje ukuthi unuka ndlela. Hawo. Nje hayi. Nuka iququ. Yo guys, gay. Ay bad show. Uzoxoxa after. Awuzoxoxa after. Ngeke asivalelise sekufika. Asiphinde sibona futhi ngokuzayo. Asivalelise lapho Master. Ngiyabonga kakhulu to be part of leli khaya elifudumele egcela izinto ebengayibonanga ziza. Thank you so much to everyone who's subscribed. Okay guys. Abasubscribile guys siyacela ukuthi nisubscribe esingisi ku YouTube nikhumbule ukuthi sikhona ku TikTok, sikhona ku Facebook and Instagram. Ama handles uzowashare Mr. Nsele siyabonga kakhulu guys ningakhathali inkosi yami bantu siyayidinga lezo inamba ukuthi ziloku zikhuphuka kancane and also don't forget ukuthi kuma comment section nishare phela the stuff that you would like us to talk about yeah. Or mhlambe if mhlambe sesitheklishe izinto esendlulile kuzo ni share so that siyazi ukuthi sihamba ngoline right. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga ababeka kahle yazi ushare Ushayo yonke angazi ukuthi ngizothi nje singathi nje. Ukhulumile. Suqedile, suvalile Ukhulumile udade wethu. Udade ukhulumile. Wena nje akufo sofuna kusho. Akukho nje ngakusho ngathi nje. Uzwile. Bafethu. Okay, siyabonga. Bafethu siyabonga kakhulu magwaza uvalelise mfethu ekhaya. Hayi siyabonga kakhulu sibonge nokusiseka nje. Nalabo ke labo kade ngikhuluma ngabaqalisho abasithukayo yeah. Nabo siyabathanda kodwa. Into ebalekile ukuthi uthuka ubusubscribe lapha. Uthuka kwakho ke but there's a difference. Ngoba yazi into engingayinotice kakhulukazi laba ba Facebook yeah. Umuntu mayethuka ukuthi nje asifundisekile sometimes. Umuntu mayethuka ilabantu abahluleka ukuthi abeke ipoint yakhe ngendlela eright. Mase yanjethi ngicabanga ukuthi ngalungisa la. Yeah. Ngoba ngeke uvele uthuka umuntu nje vethu ongamazi. No kahlahlona vele nje ngukhatha mfowethu abantu baka Facebook bathuka wonke umuntu bathuka yonke living thing. Because more to check ku YouTube akekho umuntu one comment nasty. Sidalo bonke abantu bawo because umuntu usuke ebuka yonke inkulumo I understand the whole concept of what we're doing. 30 seconds wathuka umuntu on 30 seconds. So abantu baka Facebook bathuka yonke living thing because abaka TikTok abathukani futhi. Angazi nabantu baka Facebook baphila ngomhlaba but anyways ngokuqhubeka. Yeah but nje siyabonga mfethu nakho ukuthuka lokho
kwama views like it's views. ophatha ama-comment So siyabonga nje into esifisa ukuthi abantu baqhubeke basubscribe and then njengoba isho nje uMasithelo bafake nama-suggestions abo ukuthi mhlambe sifisa ukuthi ni-engage nge-topic engaka out of all the topics en-engage kuwona sifise ngathi mhlambe ningagxila kulawa izinto ey'njengalezo something constructive like ezosikhulisa nathi kunjalo mina kwethu into engiyithandayo ngofacebook ukuthi uthuthuka kodwa uyaviewa futhi uyalike exactly siyakhuphuka isibalo sibonga lokho isibalo siyaphezulu so mfethu ngisale kahle emakhaya nibe nobusuku obuhle bye bye siyabonga